Ngikusho la ukuthi uma ngabe ukuthi umgibeli osebenzisa lezi moto ukhalaza ngokuthi uhlukunyezwe udriver lezi moto, before abhale statement eside esikhulu esikhuluma isingisi hlambe esiphezulu, siyacela ukuthi umuntu akaveze lokho esengikucelile. Nansi itrip ekade ngiyithatha isuke endaweni ethize iye endaweni ethize, imoto inhloboni, uhlobo lemoto, udriver, inumber plate, everything. Uma ngabe kumesha lezo zinto sizobe sesilekelele ekutheni udriver simthole. But njengamanje kwi-statement ekukhulunywa ngaso samfowethu ayikho into ayivezile yena ekhomba ukuthi itrip ubeyithathile wasuka phi wayapi kwaphelelaphi. Sibone i-statement esibhaliwe, akukho ukuthi nangu udriver weBolt or udriver wa-Uber ebengimrequestile ngisuka endaweni ethize ngiye endaweni ethize then ngase ngithola sengihlukumezela noma sengibanjwe inkunzi. Njoba usho ukuthi ayikho into yobufakazi kulokho ngoba yena uyakuveza ukuthi indlela ahlukumezeke ngayo ile nale. Enokwesibili angicabanga ukuthi lafuze mhlawumbe makuthiwa uhlukumezekile la kuyona imoto le sikunzima kabi ukucabanga isikhathi sokuthi kusafanele ukuthi ngiqinisekise ukuthi ngithatha ubufakazi bonke obufana nalobo. Nina nithi kune-email okufanele bekhona, lo email leyo kuyiyona ephethe imininingwane yonke. Abanye bathi ayikho into enjalo. Ikhona mangabe like uma ngabe uzosave inumber zakho efonini yakho, ngiqale lapho uyayisave inumber uchoose ukuthi ufuna zibe sefonini noma zibe kwi-email. Once wena wakhipha icard lakho wathatha i-email yakho wayifaka kwenye ifoni yomunye umuntu, yonke lento iyabuya kuwena, yabo. Njengoba thina si-KZN e-hailing council sike saxhumana noBolt, uBolt ukushilo ukuthi ayikho itrip ebekhona eyenziwe umfowethu ngalezi ikhathi ekhulunywa ngazo, but itrip evelayo itrip esekuseni ngabo 3 nakhona lapho fanele ngabe yena uzivezelile njengoba sengishilo ukuthi nayi imoto engithathile imoto so sikwazi ukuthi thina njengecouncil sikwazi ukusecurate imoto sibheke simthole udriver level ngokuthi lekuseni yapi ngoba uma kuzwakala ngalabo 3 bese requestelwa ukushiya imbuzo vela nakhona lapho mangabe ukuthi umuntu kubamba inkunzi ubani orequestelayo. Umuntu ofika kubamba inkunzi bese yakurequestela again kade usureportile ukuthi wena ubani inkunzi yakho evelayo le yasekuseni ade requestwa. Nina njenga e-hailing nithola kuBolt ibiyapi lo trip leyo, ibani imsaphi kanjani evela ngo 3 ekseni? Ngicabanga ukuthi ibisimise endlini amaphutha enziwa abafowethu la. Ake ngibeke kanje lento, yabo, ukuze kuthiwa e-hailing usuke uverifye udriver nemoto ayidrivayo ukuthi imoto yakhe le wena urequestile yafika imoto yamesha nezinto ofuna ukuhamba ngaleyo moto. Iproblem eyenziwa abafowethu la beze beyithole sebebambeka abanye ukufika ukubona uhlobo lemoto, lezi imoto ezisebenza e-hailing, ufika ucela umuntu ukuthi ungangibeka ngamalini endaweni ethize. Ngaleso sikhathi sekuthatha lo muntu kunokwenzeka noma yini endleleni, awukungitshele ukuthi ngalesikhathi sekwenzekile sizokuthola phi thina sikudingayo. So umndeni wakho sabangani bakho ngoba wena ucela umuntu akade eyimele noma uqhwetshiwe wabizwa kwathiwa wozogibela naye imoto wathi wena uzokhokha u150 navumelana. Uma ngabe kusala ifoni yakho kusala iwallet yakho kulo muntu uzomthola kanjani? Kanti makuthiwa sikhuluma nge-e-hailing sikhuluma ngomuntu osuke umrequestile wafika nemoto yakhe efana nale ela kwi-app, kwawuyena udriver waverify zonke lezo zinto, then bese sikukhuthaza ukuthi umgibelo walezi imoto share itrip nomuntu omthembile, nomuntu osendlini noma nomuntu osekhaya. Ngihambe nomzwa kaNgcobo uhamba ngemoto so yonke into ya correspond, ngingenile emotweni ngihamba naye. Then after that mangabe usufikile la ufika khona usuzokwazi ukuthi uphinde usho ukuthi hayi usengibekile la ngifisa ukuya khona. La uma ngabe uzobhala incwadi wena uthi mina ngibanjiwe, kodwa manje lemininingwane esicelayo thina ukuze sikwazi ukubheka udriver ayikho, sizokuthola kanjani? And uBolt uya confirm ukuthi ayikho itrip ebekhona uMaxen kuyona iyona lengaveli. Ayiveli kanjani? Ivela kanjani le bese requestelwa? Angithi phela lena angithi lawo amanye previous ayavela efonini yakhe ngoba phela umfowethu esimcelile thina uhlangana naye workshop uyile bahlangana naye wathola ukuthi akhona amanye ama-trip, but le trip ekuthiwa nje kuyona siyibona embheka behleli naye workshop eThekwini. So kwenzeke kanjani ukuthi kuvela ama-trip ngemuva le wena obanjwe kuyona yokuqala ayiveli?
kanti kwenza kanjani? So le email nikhuluma ngayo ukuthi mangabe usuku request ukuthi mhlawumbe mawukuthi ya requesta kufanele yonke bese kuba ukuthi makhona inkinga usubhekana nayo sekufanele ukuthi uvule ifone noma computer ubheke email address kuvele yonke imininingwane abathatha into enjalo Mhlambe manje kufanele kucaca ukuthi ifishane isebenza kanjani losuke isuke ingezuvela njengoba wena urequesta imoto kuvela yonke into ibe in colors. Mayisivela ngemuva ngithi uyobona mawusushuthe isithombe bese uthola ukuthi mhlambe sesidelete mhlambe kusele ukuthi la kufa ikhanda lomuntu but amagama nemoto kuyavela yabo kodwa kusuke ngingafani njengoba yabona mangase ngikuvezele ngikhulume ngento oyibona kodwa nawe uyawazi uBolt ukuthi mangabe uBolt urequesta kuvela umuntu ombona ukuthi umzongcobo lo mayesefika usuyambona ukuthi ubani mangabe kungesiyena uyakwazi ukubona umuntu esithomeni takuyena lo even nemoto mangabe ifika uyazi ukuthi mina ngirequest iToyota then manje kwasekufika uVW iproblem yenziwa abantu ukuze bathole sebele imali iyona le ukuthi umuntu athi ngijahile usechazela istory udriver ngijahile ngicela ungibeke endaweni ethize urequest imoto enye wena why ujampe emontweni oyibona kahle ukuthi akusiyo uyenza kanjani lo phuthe njengana leyo so la ngoba ngike naveza nokuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu akuyibona aba requester abangena kwi-e-hailing ngoba siyazi ukuthi lezi imoto isebenza kakhulu ngomoya nge-network kodwa niveza ukuthi laba bantu basuke beblockiwe ibona abagcina benza ubugebengu kulezi imoto anazi ukuthi bangena kanjani mhlawumbe kwesinye isikhathi manithi nabheka nenze research nithola ukuthi kuvele enye imoto kodwa ku request enye mhlawumbe leyo moto leyo kade yafa yenzeka kanjani lonto ngoba lokho Mr. Ngcobo kuzoshunguza ukuthi kushuthi akukho ukuphepha kahle kuyona e-hailing uma ngokuthi mhlawumbe nizothina nabantu abablockwa ngenxa yezathu ezithile kanti naniqinisekisa kanjani ukuphepha kwamakhasimende ukuze umuntu ablockwe ublockwa ngoba kukhona izinto akade eyifakile kwi-e-hailing ekweyezakhe wase wane behavior engekho right eyenza ukuthi azagcina seblockwa kwi-app it's either kukhona icustomer la complaina ngokuthi ushayile ngabe ukuthi akahloniphanga bese begcina bethatha inqumo zokuthi akablock but uma ngabe sekuthiwa khona udriver abablock yilabo driver akade besebenza vele kwi-e-hailing uthola ukuthi useme emashop umuntu uyaqhweba isetolo ufuna yonke lento ukuthi woza mfethu ngithathe ngo150 lo muntu kade esebenza kwi-e-hailing uyazi ukuthi kwi-industry e-hailing kuhamba kanjani even nathi njengoba ubona kukhona let's say uBolt isikhathi esiningi into eyenzakalayo uthola ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza i-app yakaBolt manje a request ngayo ngoba i-customer verify angalutho uthola ukuthi udriver sebelimala kanjalo lo muntu une trip A1 uyaqala ukurequesta manje uzothi mayisenza ubugebengu ngaleyo nto le yaphinda ishintshe ingakho sayisacela ukuthi uBolt kwesisikhathi siyacela ukuthi kube kufane nathi uma request umuntu angimbone ukuthi uyena lo muntu but kuyafana futhi ngoba wena mawufika uhamba nabangani bakho no4 angikwazi ukuthi mina ngizothatha wena kuphela bese ngithi ngizohamba nawe ngoba wena urequestile so laba fowethu kulaba abanye abangenawo ama-app ngasho ukuthi abanye baba benza ubugebengu ngoba ekugcineni umuntu ufika aqhweba umuntu lapha yamangabe esemtsotsa umuntu uzotholakala kanjani lo muntu loyo kanti thina masithi usebenza nge-e-hailing urequestile walandwa kini wahanjiswa kini wena futhi wena uqinisekisile ukuthi imoto ngiyibonile yona udriver uyena so mayithatha lo muntu uzokwazi ukuthi umsecurity ngokuthi umfune usitshele ukuthi nanga umuntu engimrequestile uhamba ngemoto ethize lo muntu oqhwebile kade uyihambela wena navumelana ko150 ayikho into esingakwazi ukuyisho so kule statement esikamfowethu ukwazi ukunikeza isithombe esicela siyacela ukuthi aveze imoto eya request udriver request ukuthi wayibizwa ngobani imoto kwakuyimoto uhlobo lemoto kwakuyisikhathini esuka ngoba mangabe kungaveli ima record lapha kuBolt kunzima ukusho okusho ukuthi mangabe kuzovela istatement ngoba yena uthi i-trip ya wipe yasusa okusho ukuthi ngale la kusave khona ama trip kaBolt ukhona umuntu okwazi ukungena ngale phela kaBolt khona kaBolt njengana mangizotshintshela ekhaya njengoba ngila equiz kune account la ekhaya umuntu okwazi ukusebenzisa i-account lo muntu uvumeleke ukusebenzisa i-account yabo uma save wala ekhaya ake ngisho njalo so ukhona nomunye umuntu okwazi ukuthinta i-account ngaphandle kwalo muntu ovumelekile la ekhaya athinta i-account so ingakho ke sithi no Bolt uyakwazi ukubona i-trip eyenzekile ingakho futhi uBolt eyayikwazi ukuthi mangabe ukuthi khona umuntu obanjiwe ubekade requestile imoto uzoyiveza uzosho ukuthi nansi imoto ekade isuka la ngaleso sikhathi leso udriver uzokwazi ukuthi ablock investigate now drive nithi senkundleni zokuxhumana kunilimaze kangana nabantu babhizi babhale enkundleni zokuxhumana bathi
uBolt awudelete ususwe kulimazini abafethu abaningi including mina ngiphila ngayo e-hailing yabo. So uma ngabe kuzothiwa uBolt awusukuso, kukhona abantu aba-honest abasebenza honest la emgaqweni abangeke basebenza ubugebengu ngalezi zinto esizisebenzayo. Kukhona abantu abakhokhela zona lezi imoto ngawo lo Bolt and Uber esusebenza la emgaqweni. So uma ngabe kuzoba khona umuntu ozosebenzisa i-platform yokuthi uBolt awususwe ekubeni singenayo information egcwele yokuthi wagcwelezeka, kuhamba nje sizophila kanjani, kuzophilisana kanjani? Ngoba phela fanele umuntu acacise ukuthi uma ngabe uthi kwenzeka nansi into eyenzeka, ngicela ukuthi ningisize nansi imoto yangibamba bese sithola le information njengana le. So uma nithola ubufakazi njengamanje ukuthi mhlangane noma beyahlangana, ngizwa la mangaphosisi khona kuyena kuvezile ade nikhuluma kwendawo ukuthi ngizovula icala, nizolivula ndlela nicala. Icala liveli likhona emaphoyiseni. Kodwa manje besothi thina sizocela ukuthi amaphoyisa asebenzisane nathi ngendlela yokuthi lo driver lo ubafu uma ngabe ukuthi unesiqiniseko sokuthi lento yenzeka akaveze yonke information efonakalayo. Uma ngabe kungenjalo kofanele avule icala lokuphazamisa ukusebenza nendlela esisebenza ngayo, ngoba egcineni okusho ukuthi khona abantu ekufanele baphelelwe itoho ekhuluma iphutha. Kusho ukuthi yini enizogcina nivula icala manje? Kofanele silivule icala. No Bolt besingamncenxa futhi naye ukuthi akalivule icala lokuthi uphazamisa indlela yokusebenza kwakhe la eSouth Africa. Okay, mhlawumbe kana zawethu njengoba nizinsizwa ke isebenza khona lapha ke nethimba la kwa Uber noma ke nethimba la kwa Bolt ekuyibona abantu abayebelekelele ezintweni ezisuke zibhekene nezinkinga. Mntwana sekhaya ekuphawuleni kwakho ngicela ukuzivo lakho ukuthi kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba la lensizwa, njengoba ke ekuqaleni kwevideo izongazi ukuthi idefender ke okuyiyona mina ngokwami ukwazi mangabe ukuthi usunantungile iqinisile mayithi history iyasala, kodwa obvious abantu mangabe kubamba inkunzi abakushiyeli izinto zakho, ikhadi lakho suzolithatha phi ngaleso sikhathi noma ke usuzopick up kanjani. Abanye bethu abakwazi ukuthi benze izinto fast, okungenzeka futhi email kwesisalenze namhlanje kuyinto ebuyinganakeki, mhlawumbe wakhohlwa ikhodi wakhohlwa in yonke leyo nto leyo. Lokho obengeke kumenze ukuthi makufuna ufakazi ebese yena ecabanga fast ukuthi kufanele enze izinto efana nalezo. Kodwa ke ngaphandle nje kokuphawula kakhulu umlaleli wami, ngakujabulela ukuzivo lakho mayelana nalolu daba. Ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalike uyayishare ivideo ukuze uxwayise nabanye. Kanti ke miningi imbono ephumile mayelana nodaba likaSimthande Emiyeza. Abanye bathi hayi wayehambile endaweni zakhe kodwa manje ufuna ukufihla uthana nobulilo ofanayo. Abanye bathi hayi uBuba kufanele uvalwe, uBolt kufanele uvalwe ngoba amaningi ama-case axhaphaza abantu ngecase efanayo. So ngana wethu mina angizokumosha isikhathi, ngifuna nje ukuzivo lakho lapha comment section ukuthi ngampela kwenzakalani. Mawukuthi udaba ubungalwazi noma ke ubungakalwazi ungasho lapha comment section ukuthi udaba ubungakalwazi, sikufakele ivideo yakhe uSimthande echaza noma ke sikufakele udaba oluphelele mayelana nokwamehlela ngesehlo sangaro ke usuku lesigameko. Mntwana sekhaya mina nawe wahlangana phana ku-comment section, ungakhohlwa ukwenza sure ukuthi ususubscribe walike, wenza sure futhi ukuthi ivideo uyayishare. Ngibambe kwivideo elandelayo. Danko.